Angikhathali noma ngingathatha isikhathi esingakanani kodwa le izohamba ezimthole umnikazi. Ngiyakuncamela ukukubona uthule. Ngoba ukukhohlakala kuziveza kakhulu kuwena uma uke waqala wansensitheka. Into ngawe iqiniso liyakwenza ukuthi uyicasukise ngenhloso yokuchitha icala kanti uyakwazi ukufihla ukukhohlakala ngokumamatheka. Yathi imambe emnyama yona igadla ngeqiniso maqeda ubhema ukholo ukuthi inkondlo iyaphilisa. Inkondlo iyaphilisa yebo ngiyavuma kodwa kwesinye isikhathi inkondlo ziyasifaka ehlathini. Mina ngike ngafunda ukuthanda umuntu ongangithandi ngokulalela uMncedi mayethi uthando lomnandi kakhulu makukhona wenzeka isilimo. Elokhu eshilo Magebethi mngana mangisathandi ngawo. Umkhumisi ulingene intondolo lala ngenxeba hlabangani manuluphonse lethawula umuntu okuthanda ngalendlela oyifunayo uzomthola ngokuhamba kwendlela ngayibuza ukuthi lona uhlanganaphi. Ngoba nakhe nezinto zakhe zomjolo zimhambela kahle usebona ukuthi akazoba uDr Love wami nokwenza angazoganga la. Kodwa ngakhetha ukuthula ngoba ukukhuluma ngakhanda uqheke phakathi kwethu kanti usefana nomfowethu kumina. Athi omunye hlabangani ngibone ngathi yakufanela yonke lento ekwehlala ngathi kanjani. Athi usukhohliwe nilecicebani labesifazane waliphula inhliziyo ngenkathi ulishiya ngenxa yakhe njalo unkosazana. Inyembezi zomuntu ayiweli phansi kanti nomvuzo wokuba isoka ukaze waba muhle ngokuhamba kwesikhathi washo unembeza kumina ngaphakathi. Ingakho namhlanje bengifuna ukuxolisa uSinenhlanhlo Aphiwu noMcebo olwethu. Kahle kahle wonke nje amantombazane ngawaphula inhliziyo ngithi ngiyaxolisa amakhosazana. Uma ngabe nini ningibambele inhliziyo ngikhululeni sebeyalicutha ijuba phambili. Nakunina ke majida bengicela ukuconfess. Ngaso sonke isikhathi manje ngitshela okubi ngaye bengimane ngiyithatha indaba njengoba njalo ngifike ngikubeke kuyena. Ukuthi nami bengibuye ngicabanga ukuthi nani nomona ngami naye musu ukuhleka shanda umthetho noManqele bayazi lento engikhuluma ngayo angidlala.